Hayibo. Ngathi aninginiki home ground advantage ngoba la phela mina. Sanibonani ma South Africans amahle? Ninjani? Nithi nanazi nje ukuthi nogcwala ipoint kanje kuwe nina. Nagcina nje ukuhamba ipoint. Ipoint ayisalone lethu senabanikazi balo. Abadayisa ama drugs emini kaBha. Ungasho lutho soke sengekho lamaphoyisa u100 esiwabona la. Niyangizwa ngithini? Ngithi amaphoyisa soke sengekho masikhala ngama drugs. U600 million usuku usungakhishiwe masikhala ngehuman trafficking. Zonke lezi zinto azikho kodwa masithi siyamasha buka uhulumeni unama capabilities amanganani. Ashayelene uhulumeni izandla. Sithi shine uhulumeni shine. Nani lapho kuma drone shine. Angithi siyayazi into esizele la ngithi. Azizile ukuzodlala la. Ngifuna siculeke kodwa ngifuna niqule wangampela ake senicula nami. Angithi siyalazi iculo esiliculayo yathwini. Angithi siyalazi iculo esiliculayo. Nakhathala phone khathele. Sihambe. Siyeke. Lapha emuva niyangizwa. Siyaqula sonke ngithi. Sithini masicula sithele lizwe. Mhlambe ngisinda isikhwama. Namhlanje khona ngisho ama-artist ase South Africa. Awushayini ama-artist shine? Angikwazi ukucula mina ngilona i-artist kodwa ngizocula. Ngoba leli culo mangilicula lisuka la enhlizweni yami ukuthi lelizwe lethu silibangelani pho. Salibanga namaSomali izwe lethu. Salibanga namaNigeria izwe lethu. Salibanga nama-Ethiopia izwe lethu. AmaPakistani ke wona isisiza ngani ngeapartheid. AmaBangladesh wona isisiza ngani ngeapartheid. Kodwa sila namhlanje sizocela ukuthi nisinike izwe lethu. Nake nayizwa. Cha. Yabo futhi namhlanje niphathe kahle ngiyanithanda kakhulu. Ngoba kusho ukuthi njengoba imashi izophela la amaphoyisa sekufanele angene kulamabhilidi. Ngine speech ekufanele ngisifunde la ngiyazi ukuthi i-team yami izongithethisa. Ngizosifunda manje speech kodwa ngoba sibhalwe ngesingisi yazi sibhalele ngesingisi. Ngoba khona intatheli nezaphesheya ezobona izenophobia. Manje ngifuna ukubafundela ispeech sezenophobia. Niyangizwa singithini? Sonke ngoba sila siyahlanya. Sinezenophobia. Nangu futhi loya. Engimazi kahle uzobhala isitori esibhedayo oqala. Hayi myekeni. Bayekeni babhala uMathanda at the end of the day siyajika yini? Ngoba ngisho bangabhala uMathanda at the end of the day ingane zase South Africa ziyakudinga ikusasa la. Nayi Eddington Primary la ingane bezinganayo indawo yokufunda ingane zala eSouth Africa. Ukuba sifika ngathina simatch ingane zase South Africa ezu 100 and something ngaba sinazo isikole namhlanje.
So ngicela silicule leliculo futhi silicule ngathi lisuka enhlizweni. Ulicule ngazi ukuthi uwena ola estage kubuka wena. Ulicule ngazi ukuthi ingane yakho mayibuka yabo labantu bathi bazobona mina.